Ngane zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma uthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile, ucofa subscribe, ulike, bese udlulisa ukuphawula lapha ku-comment section. Kanti-ke uthumele ubala laphana insizwa uGodole yaphawula ngodaba olusematheni ey'nkundleni zokuxhumana, kuwudaba oluthinta uMkhwanazi, uRamaphosa, uFikile Mbalula, uBheki Cele kanye nobaba uSenzo Mchunu. Kodwa-ke ngalokhu kukhuluma kakhulu, ake uzwe nazi inkulumo yakhe. Ngane zakwethu, sanibonani. Udaba niyalwazi okwankomgodole kumfana. Niyayazi inkunzi angithi? Niyayazi inkunzi le. Ehhe. Lalelani. IsiZulu sinothe kakhulu. Ayiniyakhumbula ungizwe ekuqaleni kwathi ayikhale kwathiwa ubephehla udungunyana. Lalelani. Mark each and every words esilikhulumayo isiZulu man. Lalela, sinothe kakhulu. Ungaze ufuna ukuthi igama likhishwe uzulizwe likhishwe ngembaba. Makabuya nje ubaba ekhala ekhulu la ekhona ethi unyakazisa nansi inkunzi yethu. Asigijimeni siye estradini, asiluthi. Lalelana, asiluthi, ningaluthi, kulimala thina makuke kwalutho. Asiluthi, kodwa siye esitaladini senza iSouth Africa ukuthi ingacontroleki usuku nosuku. Uma nje ke wathatha isinqumo esibhedayo ngenkunzi yethu, into esiyifunayo ke akathatha uMchunu amlahlele esitokisini, alandele obaba ezivalele ezindlini echitha utshwala, uBheka iCele, amfake esitokisini, alande uSibiya lo yixoke ekhulu, amthathe amlahlele esitokisini, ebese ke uRamaphosa fune simyele estradini sithi Ramaphosa must fall. Hlulekile, isahluleki uRamaphosa, fanele kwazi lokho. Inkunzi le sizoyivikela kuze kube sekugcineni. Okungcono kufanele ithathe iyoba lapha ibe kunational wamaphoyisa. Inkunzi le kukhishwe leli ixoke eluSenzo Mchunu. Ngeke ke lokho sikunanaze se South Africa la. Ifreedom sitapuza ifreedom yokukhuluma, kodwa asinayo ifreedom nje yethu singabantu abamnyama. Basinikeze ukukhuluma. Ey wemadoda, lezi imbungulu. Hey, sawubona wesisi uFikile Mbalula, sawubona. Angeke sizwe ngani bafana bakithi. Uledi ngempela manje. Uma nikwazi ukwenza izinto zenzeni, sila sinanishaqa. Inkunzi le, inkunzi silakiwe, asidlali la. Angazi noma uMkhwanazi wafundisa mina inkani noma yimi wafundisa uMkhwanazi inkani, I don't know, but semva kwakho Mkhwanazi ziyakhala, ziyalila, ziyatetema mntanami. Ngithi kuwe nakisiZulu masikhuluma uzwe kahle ukuthi sesithini ke manje. Bafuna yonke into siyiclarifye.